Ukhuphuke madoda ngemhlaba kaSengwane. Phela uSwangayo wayejwayele ukuza nami ngisasemncane. Wayejwayele ukuba nami kanje. Angitshele ukuthi ngelinye ilanga yimi ngizobusa lonke leli zwe leli. Usukungiphatha kabi nje manje ukuthi usheshe wakhothama. Madoda. Ngoba elokufa libiki bakwethu. Kodwa-ke akusenani. Sesifikile nami isikhathi sokuthi ngilibuse lonke leli zwe leli. Hhayi-ke, zenze kahle kodwa-ke ney'thenjwa zakhe lezi nduna zangiletha la. Zizongikhumbuza ukuthi kungani bengibiza inkosana nje. Bazohlupha inkomo namhlanje. Lize lishone pho ilanga. Iyakuqala lokho. Hayi, ibuka angisakhathele. Sengihlatshwe nayiva la. Asike thina ukuphumula la ke ngikukhiphe. Hey wensizwa. Ya, hey, yazakhula kagqobo uthi inkosi isikhotheme. Isizume ngokukhulu. Namanje angikakholwa. Ngalokwenzekile kuyona. Eish. Hey, hey. Hey phela kunjalo so mfowethu. Kodwa-ke okwenzeke sekufana nokudaliwe. Futhi njengoba siphethe inyanga nje inkosi esiyitshalile. Ayi, kodwa-ke ake sibonile ukuthi inkosana iyokwazi ukungena esikhundleni sikayise ngokufanelekile. Wensizwa. Sazi kahle sonke ukuthi inkosana idonswa ndlovukazi ngekhala. Ngizwe ngandlebenye njengoba inkosana isendleleni zokuthatha isithembu. Ifuna ukuthathwa le ntombazane yakwanyoka le. Phela leyo nto lelo cebo phume noma wakho inkosana. Kodwa thina sazi sonke la esigodini ukuthi inkosana engamfuni nalapho ahambe khona uNomathemba. Engamfuni kabi nje uNomathemba. Sazi sonke la esigodini ukuthi uNomathemba uNomathemba inkosana ayimfuni. Hey, wensizwa asazi. Ngempela asazi yozala nkomo. Yazini ake siqhubeke Sukuthayile. izinkomo. Ah, lisekho ndoda. Okay, madoda. Manje ngizototoba kanjani ngoba nonyawo ngaphi? Ake ngithi ukumbiza lo mfana ke sithi ukhuluma ngalolu daba lolu. Hey. Jo! Yebo Nkosi yami. Awuzindangane la. Ngizokwenza njalo ndaba ezithi. Ndabezitha. Sekuyangibiza Ndabezitha. Yebo, kunjalo ndodana. Ndabezitha. Ndodana lapha usukhulile ngokwanele manje. Ndabezitha. Sekumele ube indoda ngokuzimela. Hhayi ukuthi siyaxosha la ekhaya. Ndabezitha. Kumele uyobhekana nesimo sakini. Ndabezitha. Mawufika laphana ndodana, ungabi yivaka, uqine. Ndabezitha. Ubakhombise ukuthi uzalwa kulo lelo khaya. Okubi-ke ndodana esesikutholile la ukuthi ewu ayi kona kunzima ndodana. Nobabakho usekhotheme. Khotheme ubabakho. Kumele-ke uyolungisa ikini. Sizakuseka ngey'nsizwa ezimbili ezizohamba nawe weqe nazo amagquma namathafa nemfula. Ndabezitha. Ziyokucingisa ikini. Ndabezitha. Ke ukhululeke-ke nale nduna okuyiyona eyasindisa impilo yakho. Iyofika ikhiphe lonke iqiniso uma usefika ebukhosini. Ndabezitha. Hhayi kulungile. Hamba-ke bendodana, kukhona abazokulandela nakho abantwana, bafica laba bantu. Ndabezitha. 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 Ngizwile kuthiwa uyahamba la ebukhosini. Ngithi uhambe kahle ndlela enhle siyokukhumbula. Ngiyabonga dade. Nami empeleni ngizonikhumbula la ekhaya. Yebo uhambe kahle Ndabezitha. Senisala kahle. Siyabonga. Phindangene. Phindangene, kancane Phindangene. Kancane Phindangene. Inkosi ithe ake ngikunikezele nazi iy'khali zakho ukwazi ukuthi uziphathe njengoba uwumuntu osezobaleka, ukwazi ukuthi uzivikele ngazo endleleni. Okunye-ke futhi inkosi ekubikile ukuthi sikwazi ukuthi nawe sihambe nawe, sihambe nawe endleleni yonke le sikuvikele, naye uSikhumba usazilungiselela-ke uSikhumba. Ungibambele kanje nkosana, singene ngaphakathi simbone uSikhumba. Sosuka kanye naye. Mina esesi. Ithunyiwe lapha. Thunywe inkosi yakonzima ebukhosini. Ithema ngizosho ukuthi konke sekume ngomumo. Inkosana iyofika ngosuku olukhethekile izothatha isihlalo sayo. Kwabe sekuthiwa mangikunike nayo incwajana uyinike uNdlunkulu wasebukhosini koZungu. Nduna yesizwe. Dadewethu, kwaze kwayintokozo ukuba nawe. Awuzibheke nje umuhle kanjani mntama. He. Hey, awusho phela. Ubuya nini ekhaya? Sikukhumbula. Kanti futhi nomamkhulu ukhathazekile ngawe. Dadewethu, ngizobuya ekhaya. Wena nje uma ungangisiza, ngikhona ukubuya ekhaya. Hawu dadewethu, ngingakusiza ngani-ke mina ngiyimina-ke? Ungasiza usukudlala ngami wena. Khululeka dadewethu. Wena nje into engifuna ungenzele yona, ngifuna ungigcinele nabo ubuhlalu bami. Abusebuhle, awuthi Ungisize dadewethu, ukuphathe kahle. Abubabuhle. Ha. Ngiyabonga mntama. Hayibo. Awungisize. Hayibo Nozipho. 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 Nozipho mana lapho. Nozipho. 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 Nozipho mana. Nozipho. Awusaniboni wentombi. Yebo. Ngithi mina kade nishile anti nihleli lana. Ayisekhona. Hey Nontobeko phela wena izolo ngibonile uhamba nomkhomsini. Hayi wena. Hey! Hayi bo, mina nami uyangishela umkhomsini. Hayi we mantombazane asiphumeni-ke lapho. Phela-ke kusasa lokho kusasa kuyomele ukuthi siqalelele siyilungiselele. Ngoba nazi-ke nje lapha ebukhosini ukuthi kuzoba nomgcagco. Ngoba inkosi yethu izothatha umakoti wayo wesibili. Hayi mina ngiyayizwa nje yokuthi kumele siyilungiselele kusasa semcimbini wasebukhosini. Kodwa nje mina lento namanje isangidida. Iyangidida, iyangidida, iyangidida. Kwenzeka kanjani ukuthi inkosana ithathe uNomathemba imenze umakoti wesibili ekubeni yayingamfunela ahambe khona. Futhi inkosana le iyathatha uThandazile yamenza umakoti wokuqala. Ihlanganisa ikati negundwane kuThandazile noNomathemba. He, hayi ntombi mina iyangidida lento. Hayi. Ihe, ungasho uliphinde leyo Nontobeko. Ukhumbule phela ukuthi wayephoqa abazali bakhe ukuthi athathe uNomathemba. Kepha-ke wagcina ethatha uThandazile kuqala. Okusho ukuthi ebukhosini bagcine bemluma indlebe ukuthi lo okuyena yena odinga abazali bakhe akamthathe amenze indlovukazi yakhe yesibili. Eyi amantombazane, okwethu nje thina ngoba soya lapho ukuthi nje samukele sonke isimo esiyobe senzeka. Ayi, asisukumeni, asisukumeni impela. Into engalimaze ngishiye lokhu. Ngiyabona ukuthi kusasa phela siqoqane ukuze phela sokhumbuzana amaculo. Ukuze mase sifika lena kube konke sekuhamba ngomumo. Asambeni. Dadewethu, ngiyabonga ukuthi ufike ngokuphuthuma. Hawu, nawe uyazi dadewethu, noma sabela. Hey, buye wena-ke. Hey. Kodwa babukeka ukhathazekile. Hi, yazi ntama, lento eyenzeke ebukhosini iyindida kakhulu. Ubaba bekhwehlela, kodwa bengasiyo ukugula ongambeka phansi unomphela. Hey. Kanti kwafika isangoma sathi kubaba uzoya kagoqanyawo ngesandla somuntu. Kwenzeka ngempela. Kwandlula nje usuku ngishade ebukhosini, ubaba wagoba amadlangala unomphela. Cabanga-ke sekumele lulandele lolu daba. Kwavedane kwathiwa isangoma sesisayendela kwamathongo. Hey. Hayi bo dadewethu. Kanti kwenzakalani ebukhosini? Eyi, Nomalanga kuningi futhi kunzima. Yazi sengize nginokwesaba ngomyeni wami. Ziningi iy'nkinga ezizomlandela njengoba ezothatha isihlalo sobukhosi. Okunye-ke naye usey'nhlelweni zokungithathela umnakwethu okunguNomathemba. Hawu, dadewethu, okungididayo-ke lapho ukuthi inkosana le ibingamfuni uNomathemba. He, udele owaziyo ukuthi lo Nomathemba lo umenzeni umyeni wami. Kodwa dadewethu yazi angikubizelanga-ke lokho. Yazi ngihlushwa amaphupho. Selokhu ngaganela ebukhosini ngiphupha udadewethu uNozipho. Okubuhlungu ukuthi angimphuphi kahle neze. Engabe umphupha unjani ukusiphi isimo? Ngimphupha engathi uyakhala uyaklinyeka ucela ngimsize. Ngelinye ilanga ngamphupha engene emfuleni omkhulu ohambayo. Hey. Dadewethu, kumele ke ufike lapha ekhaya uzoxoxela umama ngalolu daba. Mhlawumbe leli phupho lakho likhona elichazayo okuthile. Yazi uqinisile. Hey, ngizofika. Asambe ntombi, bayoze bangibuze nasemzini ukuthi ngikuphi. Asambe. Iyobonana-ke ntombi, sengize ekhaya. Hayi uhambe kahle dadewethu. Wena Mathemba mntanami awungenzela itiye lapho ngizokuxoxela iy'ndaba ezimnandi. Okay ma, ngaze ziphi lezo ndaba? Woza netiye phela khona ngizokwehlisa ngizokwazi ukukuxoxela. Wemanyoka. Ayisekho nami into engayenza ukuthi ngivimbe inkosana ukuthi iyothatha intombi akayithandayo. Ngikhuluma nawe manje nje, inkomo seyiphumile, ziyolobola. Kanti-ke lokho-ke akusiyona inkinga. Ebukhosini ziningi kabi iy'nkomo. Sangeze ezinye zize la kwami zizolobola eyami intombi. Nanti zizona ziphi? Uthi kuthelela amanzi ma ukungixoxela. Ngiyathemba ukuthi ushukela ungifakelanga omningi. Ngiyabonga-ke mntanami. Okuningi-ke sesikulungisile. Kanti-ke futhi ngiyathemba ukuthi-ke nawe uyitholile iy'ntombi ezizokuphelezela uma usuphuma la emagcekeni akonyoka usuyokwendela kaZungu. Kanti kumamkhulu wakho no-anti bathe nabo nje bayafika namhlanje. Bese kuthi-ke omalume kanye nomzala bona bathe bazofika ngelanga lomcimbi. Ngaze ngajabula. Yo, bonke abantu basekhaya bazobe bekhona. Kwazise phela nomalume kade ngabagcina. Cha, kujabulisa impela He, ukuthi umndeni sikhuluma uzobe ukhona. zonke. Iy'ntombi-ke zona-ke zithe ziyatheleka nje uma kuphakama inhlambi yelanga. Hawu phela kuyajabulisa lokho. Ongontekela unokuthula-ke naye-ke sevele athi uyeza kusasa naye. Hayi kuyacaca kuzobe kugcwele impela. Hhayi kuzobe kumnandi. Hayi kuzobe kugcwele. Wena Mbhele. Nkosikazi. Yebo nkosikazi. Mampela. Nkosikazi. Akuvuka uvuke sithi ukuthi qabu qabu kancane. Kwenze njani baba wavusa ekuseni kangaka? Eh. Lalela phela nkosikazi. Njengoba wazi nawe ukuthi sengithathe isinqumo sokuthi ngithathe umakoti wesibili khona lapha ebukhosini. Ngiyakwazi lokhu ukuthi akuphathi kahle nkosikazi, kodwa-ke bengicela ukuthi ukhulele inhliziyo yakho, umamukele ngenhle ngezandla ezimhlophe mnakwenu. Kulungile baba. Ngizokwenza njengokusho. Hamba usuku lomgcagco lunini? Hhayi usuku lomgcagco usevikini leli esibheke kulona impela ngosuku lwesithathu. Hayi bo. Hawu, sekujaheni kangaka. Hhayi ngoba wazi nawe nkosikazi ukuthi hhayi matasatasa impela anginaso isikhathi esiningi. Eyi, kulungile baba, angeke nginiphoxe. Vele sengamukelile ukuthi ubaba uzothatha umakoti wesibili. Heyi, ngibonge-ke nokungivusa. Awuthi ngikulethe amanzi okuhlamba. Awuphuthume nkosikazi ngizobheka iy'nsizwa nami lapha ngaphandle. Nomathemba, ntombi yami, yabona namhlanje sizokupha umphako wempilo yakho. Indlela okufanele uziphathe ngayo laphaya emgcagcweni nasebukhosini. Mntanami, yabona njengoba sikusho lokhu, ingoba sikuthanda futhi ingoba sifuna ukuthi laphaya ube yisibuko esihle, ube yisibonelo esihle la uya khona mntanami. Kusukela namhlanje-ke uyawushiya lo muzi kaManyoka, uyoba uNdlovukazi walapha ebukhosini. Mntanami la uyakhona akusiye umuzi nje lo uya kuwona. Umuzi omkhulu, umkhulu nje uhloniphekile. Okungasijabulisa-ke thina lokho ukuthi njengoba uhloniphekile nawe ufike ukwenze njalo futhi uhlonipheke. Mntanami yazi siyakuthanda. Ngaphakathi ekujuleni kwey'nhliziyo zethu. Yabona sisi laphayana, uma ufika socela ukuthi usenzele izinto ey'mbili. Okokuqala mntanami, ukuthi uma ufika, ufike uhlale njengentombi, uwuphathe kahle. Okwesibili ntombi yami, uhloniphe wonke umuntu ozomfica lapha emagcekeni asebukhosini. Sisi uyangizwa? Mntanami, uze ungasihlambalazi. Kuko konke kwesikushilo thina, nawe uhambe noNkulunkulu wakho, umbikele kuko konke. Nawe uthi udibana nani empilweni, ubize uMdali, uyena ozokulekelela. No-anti wakho naye usazoshaya nje isipikili, sidinga ukuthi ulalele mntanami, ungasihlambalazi sisi. Injalo ndodakazi yami, njengobabekazi wakho ngiyakuzala. Ngiyakucela mntanami uhlale wazi ukuthi noma ngabe yini eyihlazo ozofika uyenze lapha ebukhosini, uzobe ungahlambalazi wena kuphela, kodwa uzobe uhlambalaza nalo muzi ophuma kuwona. Ngisho uma wakho uMaHadebe naye uzobe ehlambalazekile. Ngiyakucela mntanami uma ufika lapha ebukhosini ngisacela ungenzele lezi zinto lezi. Indoda iyahlonishwa. Umnyeni wakho kumele uhlezi umthobelile. Uma ukhuluma naye awulokothi nangelilodwa ilanga uphakamise izwi. Awuqophisani nomamezala wakho. Njengoba uyogana lapha ebukhosini ndodakazi yami uyazi ukuthi usekhona okhona umnakwenu owuNdlovukazi. Ngifuna uhlezi uthobile ngaphansi kwakhe. Ngifuna umhloniphe. Iy'ndaba ezingakudingi mntanami awuzikhulumi. Uyokwakha kuloya muzi awuyile ukuyobhidliza. Uzofika uhloniphe wonke umuntu, omncane omdala omfica kuloya muzi. Uzofike umhloniphe. Ngicela uzithobe mntanami, usihloniphe wena. Uma ufika kuloya muzi awuyile ukuyophakamisa igama lakho kuphela, kodwa uyophakamisa nalo muzi utshengisa ukuthi uphuma emzini onjani. Okuyilihlazo ozofika ukwenze kuloya muzi kuzoba kutshengisa usho ukuthi uphuma ekhaya elingenanhlonipho. Uyangizwa kodwa mntanami? Namhlanje mntanami siyokwendisa ebukhosini. Ngicela usihloniphe mntanami, uhlale wazi ukuthi ukusihlonipha kwakho kuveza ukuthi uvela uvela ekhaya elinjani uma ufika uzihlonipha laphana. Ngiyacela ndodakazi yami. Yebo Mazikode. Uyaphila untombi? Ngiyaphila ntombi. Ube sesitholele nesimemo sasebukhosini. Yebo. Hayi phela uNdlunkulu usimemile ntombi. Uthi nje ufuna siphelele sonke emcimbini. Sixoxe nentombi phela ezizocula laphayana emcimbini. Kuzobe kugcagcelwa indodana kaZungu le inkosana izobe ithatha unkosikazi wesibili. Wenkosikazi. Phela intombazane le yakhona ilokhu yahamba lokho lokho, lutho ukubuya. Phela ngabe iye ehlanganisa amantombazane ukuba ayocula lapha emcimbini njengoba simenyiwe. Hhayi wentombi, ake sithi intombazane iyofika ngaloko usuku lomcimbi leyo. Hhayi kodwa wenkosikazi, hhayi kodwa uyabona lapha ebukhosini, khona ukushaya amanzi. Yisho. Uma ubheka nje umndeni wakhona awuhlangene qobo. Sizothula nje ngoba sizokusho lutho. Kodwa phela uthini ngokukhothama kwenkosi? Hayi bo, iyakhothama phela inkosi kwathiwa isandla somuntu kodwa lutho uqhubeka uphenyo. Uthe kusenjalo uNdlunkulu phela naloya mfanyana wakhe wayemncanyana waya kwagoqanyawo. Umfanyana loyo lutho ukutholakala kuze kube namhlanje. UNdlunkulu yena umzimba wakhe watholakala le emfuleni. Ha, wenkosikazi kunzima ebukhosini. Uthini ngaleya ntombazanyana eyayisebenza khona phela? Uthini manje? Yebo, le yakwaMbhele. Yangithi nayo phela yavele yanyamalala nje kwaba ndaba uyaphela. He wentombi, asiphume endabeni ezingasifuni. Asingeke futhi nathi sizimele. Kusile ekuseni, kufanele siyolekelela emcimbini. Hhayi, ungasho uliphinde-ke ntombi. Ngoba yeyi zizosixaka. Angihambe wentombi, nami ngiqhubeke nendlela yami. Yebo-ke wemazikode. Khululeka wema, khululeka ma, khululeka ma wema, khululeka ma ngintombi wema. Khululeka ma, khululeka ma, wema, khululeka. Wena uphatha umkhonto njani emakhaya ngake? Wena uphatha umkhonto njani emakhaya ngake? Emakhaya ngake. Emakhaya ngake. Emakhaya ngake. Emakhaya ngake. Wena uphatha umkhonto njani emakhaya ngake? Wena uphatha umkhonto. Khululeka ma, khululeka ma, wema. Khululeka ma, khululeka wema. Khululeka ma, khululeka ma, wema. Yo wensizwa saze sabhimba uthi niyezwa kodwa. Hayi. Ukukhathala nendlela senilambile nkabi zami. Ikhathalekile. Yekulikhuni. Liyashisa naleli langa liphumile. Ngokubona kwami mangikhumbula kahle kunomthombo ongala ngenhla phezulu. Bengicabanga ukuthi sikhuphukeleni khona, siphuzeni amanzi, sihlambe nobuso, hleze singalithikazisa le nhlansi ye Uvu madoda. Wesikhumba. Awusondele uzobona. Woza nawe Jambo, angifuni ukuvalela ngaphandle. Awubheke lapha. Ye bantu ngadla. Ngadla mina Zungu. Ngadla mina Zungu. Ngadla mina Zungu. Awuhombe. Ngadla mina Zungu. Ngakwathi umgidi. Nkosana. Nkosana. Ngadla mina Zungu. Akusibo ubuhle bomuntu lobuyana. Yabona ke madoda. Iyacwebezela. Ngiyakhona ke manje. Hayi wenkosana. Kuyo nkosana. Kuyo nkosana. Wadla nkosana. Usuwenzela ukukwakho. Usenzela ukwakheke nayo isikhumba Hayi kahle sikhumba, kahle sikhumba. Usuwenzela Kahle sikhumba. Manje phela ngibe yindoda. Suwenzela ukudidisa kwakho ke wena sikhumba. Lalelani ke madoda. Sizohamba mina ngiyalapha kuleya ntombi. Hleze mina nawe singafike sibone ngasolini. Yinhle la ke, ibona iyakhazimula. Hayi hayi ngadla kodwa ngigiye futhi. Asigiye asikusho Asikaladi nkosana. Asikaladi nkosana. Asiye khona nkosana. Khululeka ma, khululeka ma wami wema. Khululeka ma, khululeka wema. Khululeka ma. Ake kuqale kusondele mina la emthonjeni ngibona kanjani. Ake usondele nkosana. Ake kusondele Ithuba lakho leli. Yabona ke leli. Hleze ngake ngiphuqwe izinsele nami la kithi idlozi lozungu. Thola Ngibheka khona, ngakimi. nkosana. Sohlala khona nje la egumeni. Awuthe ngijike khona. Ngiyakuthemba nkosana. Eyi kambe unjalo wena sikhumba uqalile. Khululeka wema. Khululeka ma, khululeka ma wema. Khululeka ma, khululeka wema. Khululeka ma, khululeka ma wema. Uxolo nkosazana. Hawu ungethuki. Ngithe ngizimele nje lapha mkamama ngase ngikhangwa ubuhle bakho. Nawe uyalazi iso nje liyilisela libe seleqa umfula ugcwele. Awubheke madoda into yakhona ngisho ubuhle bendala bulibona isidala elidlalayo la kwena. Uyaphila kodwa ntombi. Hayi ngiyaphila futhi kanti nami bese ngihlupha. Ngokwegama nginguphinda ngene, ngokokuzalwa ngizalwa kaZulu. Kanti-ke intombi ezala mina nguManzima. Sengingakuthokozela ukwazi ukuthi intokazi izalwa ubani, ingubani kanti iphumaphi. Hayi mina nginguNokuthula engakwaSithole. Ngizalwa uManyoka. Ngihlala ngale kuleza ntaba esigodini saseNyezane. Hayi bhuti sekumele ngitotobe. La ngiyakhona akumele ngifike sekudlula. Ngikholelwa ekutheni-ke mntakwethu kabake babonana bayophinde babonane. Izinto abakuphela ezingahlangani kulo mhlaba esiphila kuwo, sewungakhululeka uhambe kahle majoba. Yo nsizwa. Zanini ngapha, aphuzwa ngapha manje. Akwenjalo majongo. Yebo nkosana. Yaja. Wayithathela masishane kangaka le ntombi, kwenzakalani? Wazini ngokwashela wena Jama? Angisho kabi nkosana. Angisho kabi. Wazini ngokwashela wena Jama? Eh sengifuna amanzi. Zanini lana-ke nginixoxele ungaphuzi amanzi angcolile. Nawa amanzi emthonjeni. Hayi wensizwa. Ngizwakala Eh ngiyaqala ukubona into enje. Ithobekile into yakhona iphansi. Unenhlanhla. Sengivele ngiganiwe nginixoxele. Hawu kusho angigile. Ya sengivele ngiganiwe. Ikunikile ithemba. Eh lalela nasiphuzeni amanzi sekele ukudlala. Hayi, womadoda. Eh womadoda. Oh. Zinyane la kogwabeni. Awu nkunzi emalunda madoda. Ewu kwakuhle ukukubona kade sagcinana. Sihlangana lapha ke ngihamba nezinduna lezi zakwethu esibambisene nazo kulomsebenzi ukuthi sigade isigodlo lesi negodi esizakhele. Size lapha nje ukuzokubongela nokukhalalisela ukuba ke sekufika isikhathi sokuthi ke manje uthathe lesizwe usikhuphule usibeke ebalazweni. Ukhumbuleke ukuthi siyakwethemba kakhulu ke siyisizwe nobuholi balapha endaweni ukuba uyosithatha lesizwe usiphakamise usibeke phezulu njengoba phela usuyindoda phela manje awuseyena umfana. Ngakho ke usokhumbula phela ukuthi wacacelwa le emabheleni mampele wakukhipha esigabeni sokufana wakufaka ebudodeni ngokuphelele. Ngakho ke leso sikhathi leso yisona ke manje sekumele kuvele ubungqwele bakho. Ngakho ke siyakhalalisela ndodana. Ngihamba nabo koza kwethu ke nabo bayafisa ukuthi bathi qaphu qaphu izinduna zakho. Zikufisele nje okuhle kodwa. Impela. Impela. Ngiyabonga Dlamini. Kunjalo. Uyazi wesizwe njengoba sumthathile wesimame lo wakwaMbhele wamenza unkosikazi wakho. Nalona ke osuhlele ukumthatha wesibili sengathi ungamphatha njengalo wokuqala. Bobabili ubaphathe ngendlela ekahle impela. Ngoba uyazi wesizwe uma esibayeni sakho zonke iy'nkomo uhleli kahle awukuphazamiseka ekhaya. Sengisho ukuthi uma kwakho Sizwe njengoba uzoba inkosi nje. Amakhosikazi akho lawo omabili waphatha ngendlela ekahle. Ngiyakuthembisa impela. Uzokhula ube mkhulu umuzi lo. Eh, simame. Nangu noKhumalo ukhona. Ngiyacabanga ukuthi ukhona afisa ukuthi ekubeke kuwena. Hayi. Sebekhulumile omnakwethu. Laba engihamba nabo namhlanje. Mina ke ngithi nje gwabini. Manzini. Manzini. Nyama kayishi Hawu, isha nyama- ngaba. kababhebhezeli. Impela. Hawu, ndoda yamadoda. Sekumele manje ungene ezinyathelweni zikayihlo. Njengalokhu uyihlo beyisibuko kuwe. Ewaphatha kahle futhi namakhosikazi akhe. Esiphethe kahle naso lesi sizwe esikhulu singaka. Njengoba sikhulile singaka namhlanje. Mina ke ndodana ngeke ngize ngibe mude. Ngizokuqinisekisa nje la ukuthi ngikuqaphelise futhi ukuthi abesifazane laba bafana nebhodlela elinedeli ngathi lingawa phansi kungabi lula ukuthi ulebushe uphinde ulihlanganise lifane nasekuqaleni. Ongakho ke ndodana kubalekile ubahloniphe ubathande phela ngoba ukuthokoza kwenkosi kanye namakhosikazi akhe kunjalo ukuthokoza kwesizwe nje sisonke angithembe siyezwana kulelo zwi ndodana. Hayi ke. Oza kwethu sebegeqa amagula. Bangigqema ongedi wantwala mina kuduma ke manje. Angisazi ngizobeka mapha amagama angaphezulu ukuthi siyakubongela ndodana. Siyakufisela futhi inqubekela phambili. Siyakufisela ikusasa. Siyafisa futhi ukuthi lesizwe sashiwa wokhokho bakho kwaze kwangena uyiso uyihlo esikhundleni esendulela amanye amakhosi angaphambili. Uqhubeke ke nawe ungene kulezo zicathulo nawe. Sithole imfudumalo kulesi sigodi sakwethu, sithole imfudumalo futhi leli kulamagceke alobukhosi balapha ekhaya. Singakusho futhi singangingathekisi ukuthi kungekudala nje sizobe sikukhuphula, sikugcoba ngokufanele nangokuphelele, sihlangene nezinye iy'nduna namakhosi akwezinye iy'ndawo, sikubeka kulesi sihlalo sokuba usingathe lesizwe usithathe usibeke ebalazweni. Siyakwethemba-ke ndodana ukuthi amagama ethu ney'nyanya zonke zakwenu namakhosi aseyandulele eliphakade ayohlala njalo eseduze kwakho ekumisa isibindi ngaso sonke isikhathi aphinde akusikelele akukhombise indlela eyaphambili usakhe lesizwe. Siyabonga ndodana, engathi ukuthi ungasikhulisa-ke lesizwe-ke ngenhlonipho nangothando oluhle ukuthi sikwazi ukuhlala njalo sibumbene. Siyabonga ndodana. Hayi angibonge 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 bobaba ngamazwi amahle eningiphe wona. Nami-ke ngiyathembisa ukuthi ngeke ngize ngiliphoxe. Yebo. Siyakwethemba. Ebese ngikucela-ke kobaba ukuthi ningahleshi ukuthi nithi shelele ngapha. Uma Mbhele khona sakulungisa ngale ukuya ngasethunjini. Awu madoda. Hayi umculo omnandi lo endlebeni. Uyawuzwa. Impela impela we. Engazi somthola yini uNomathemba la ekhaya ngoba uhlezi ebhizi phela plus nesikhathi sakhe sesifikile. WeNomathemba ntombi, Nomathembo, Nomathemba. Ntombazane, ake uphume bosisi size kuwe. Ninjani? Ngiyaphila. Awusamuhle. Awuyabonga. Awu usulungele mani. Hayi besithi asobona phela ukuthi kuhamba kanjani mayelana nomcimbi wakho omkhulu bakithi. Hey akwandele bani into ekuvelele. Hey sithi asikubongise mani. Ngithi nje angithathe leli thuba ngithi nje halala ntombi. Hayi Ngiyabonga. kuhle kona osenzele kona siyintombi zesigodi. Hayi akwandele bani ngempela. Hayi akwandele bani. Mina nje into engifuna ukuyisho nje mantombazane ngicela nje ningifunele wonke amantombazane ala esigodini. Ah khululeka lokho bhethe. Hawu usuthinta lezi ezentombi. Uphi umzala wakho phela uNokuthula? Hawu. UNokuthula uyeza namhlanje usendleleni nje ngikhuluma. Hawu kwangcono ke phela funze ngabe uyena nje onyakazayo la caca ukuthi hayi phela hawu. Asondeni sophuzana itiye mantombazane. Sixoxe. Ngiyabonga wena. Weso. Nkosi yami. Awuphuthume umbize uChakujana ngaphandle. Nkosi yami. WeChakujana. Nkosi yami. Uphi unkosikazi wami wokuqala? Ngize ngadlala inkosi yami esazilungiselela igama lakho lokulala. Oh hayi kulungile kulungile. Angishiye nangangisoka la. Uphuthume uyongibizela uMakhanyile. Ngifuna ubheke la ukuthi iy'ndlela zami ngabe ziyakhanya yini. Yebo Nkosi yami. Phuthuma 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 Chakujana. Dadewethu, ngizobuya ekhaya. Wena nje uma ungangisiza, ngikhona ukubuya ekhaya. Hawu dadewethu, ngingakusiza ngani-ke mina ngiyimina-ke? Ungagcina usudlala ngami wena. Khululeka dadewethu. Wena nje into engifuna ungenzele yona, ngifuna ungigcinele nabo ubuhlali bami. Akusebuhle, awuthi. Nkosi yami. Sengabeka ngamthola Nkosi yami. Hayi sebenzile sebenzile Chakujana. Wamdalele nalo icansi. Yebo Nkosi yami. Nyama yisheshe ngoba bhebhezeni. Baba bathi uyangicela. Yebo yebo impela wemakhaya. Lalela phela. Ngifuna ungibhekele la ukuthi umcimbi wami le ngizoqala uzophetha kahle yini. Hawu. Hayi akuhluphi lokho ndodana akuhluphi. Ngizocela nje ukuthi beke bengitholele amanzi ngengilazi nje angabi maningi Ke sikhuleke kona ke sibone ukuthi ngabe kuzokwenzakalani osukwini lwanamhlanje. Oh hayi kulungile. Chakujana! Yebo Nkosi yami. Phuthuma phuthuma namanzi lapha nengilasi. Ngobeka khona lapha. Hayi ngizocela ukuthi ungibambele wona ngezandla zakho. Oh, Yes. baba laso. So. Izandla zombili. Yebo. Bese ngicela ukuthi ake sivale amaqaphelo-ke manje, ke sixhumane kanye noyise omkhulu kanye nomdala, ke silibone ukuthi usuku lwanamhlanje ngabe lizohamba kanjani. Kulungile mama. Emagameni amathathu likayise Siyacela moya oyingcwele Nkosi yami, awusivezele mina amandla wonke Nkosi namandla. Ke kukhanye Nkosi yami ihlahleke konke. Siyanxusa moya oyingcwele kuze kube phakade. Amen. Oh, Nkosi yokulunga, yikho nje ukuthi izinto zami angiyiphathanga kahle zonke kodwa hhayi akuhluphi. Yebo Nkosi, yebo moya oyingcwele, siyabonga Nkosi elungileyo. Oh, Simakade sezulu, yebo kunjalo, yebo kunjalo moya oyingcwele. Oh Nkosi yokulunga besingasuki kwena siphinde siyephi mina mandla onke Nkosi enothando. Baba siyacela nangalesi sikhathi baba usihlahlele la indlela Nkosi enamandla. Uyoyebo Nkosi yokulunga shwele ngilosi yokulunga shwele mesolungileyo ayikhona mntanami hayi akulungi indodana. Yebo moya oyingcwele yebo yebo khuluma moya. Oh simakade sezulu. Yebo. Hayikhona. Hayikhona ndodana yakho. Khuluma makhanyile. Ayakhambi neze kahle. Ayakhambi neze kahle ndodana. Ngibona isihlalo sikababa wakho sinegazi eliningi manje ngithi ngilokhu ngiyiphuza le nto nkosi yami esimeni saphakade ayikhona uma uyangiphikisa uthi ngeke uze ukwazi ukuhlala kulesi sihlalo. Hey bo. Uthini makhanyile? Ayikhona isihlalo sababakho sesinegazi eliningi. Hayi nkosi ashwele ngilozi yokulunga hayi khona manje ngithi ngilokhu ngiyalalela ngilokhu ngigijima nayo le nto esimeni samoya nkosi yami ngilokhu ngithi ngiyayifuna esimeni saphakade ayikhona manje ngilokhu ngihamba manje sengibona nkosi yami phakathi kwesimo somgcagco wakho nkosi yami sekulokhu kufika nkosi yami isimo somuntu wesilisa nkosi yami engimbona ngena phakathi kwamasango akozungu hey nkosi yokulunga ashwele ngilozi hayi khona manje ngithi ngiyalalela nkosi yami esimeni samoya hayi khona umuntu uthi hayi khona lo muntu ozofika Uyisimo selunga somndeni nale khaya. Angazi noma uyangizwa yini kahle Nkosi yami. Hayi bo, uthi uthini wemakhanyile kumina? Kunjalo nje. Kunjalo nje. Hayi khona. Hayi Nkosi yokulunga. Shwele ngilosi. Oh Nkosi yokulunga. Uthini wemakhanyile? Ndodana. Ngathi khona umumuzayo. Ngiyathemba ukuthi umgcagco wakho uzohamba kahle. Hayi kulungile, kulungile akubonga wemakhanyile. Uxolo baba mewukuba ngikuphazamisile. Inkinga sibona isimo sokuhamba kwesikhathi. Ubaba selokhu eyivalelile lapha ngaphakathi. Abantu bakulindile bagcina ukugcina. Sekumele kuphunywe phela manje kuyiwe enkundleni. Eyi wamuhle unkosikazi. Wangikhumbuza mhla sibophe ifundo lethu lasofa sibahlali. Awukambe baba. Umnakwethu ukulindile kumele siphume manje. Futhi sengikumele nami ngiyozilungisa. Hayi kulungile kulungile. Senze kanjena-ke nkosikazi. Awuphuthume nawe uyofaka isicholo sakho phela ubusithi kancane. Uzoba muhle kakhulu. Hawu hawu. Nami ngisafuna ukulungisa la. Kulungile baba. Hayi ngizoba phandle nje okwemizuzwana. Yebo. Suka madoda. Suka sami madoda. Ah. Engakhetha wesoko uyabona kodwa. Njalo. Waze wamuhle kodwa Ndlovukazi yami. Ngiyabonga. Yazi ungafunga ukuthi umgcagca kwesibili. Akunjalo-ke wena unehaba. Hayi Nkosi impela ngathi uzogcagcela okwesibili namhlanje. Ngiyabonga kodwa. Wethenjiwe sisi, awukungibhekela iy'ntombi ukuthi sihlangene phandle. Ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi manje siphume. Kulungile Ndlovukazi yami. Yebo sisi, awusheshe-ke ntombi. Hey, bathi ngifakele ubuhlalo. Hayibo. Hayibo. Waze wamuhle dadethu. Ungathuki. Bengifuna ukusho nje ukuthi ekufakeni kwakho lobuhlalo sengizohlala nawe. Usuzohlezi ungibona noma ngayinini. Namhlanje kusuku olukhulu lokufakwa inkosana yokuqala ebukhosini. Kuningi kakhulu kokusazokwenzeka. Sengiyogana, sengiyogana emendweni. Sengiyogana, sengiyogana, sengiyogana emendweni. Sengiyogana. Umakoti sefikile, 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 umakoti sefikile. Yebo jama nawe sini. Yebo nkosana. Sona-ke isizwe sikababa lesi. Isizwe samaZulu. Ngithida nje ukuthi ngoba imizi seyande kakhulu. Lokho kungichazela ngokusobala ukuthi sesandile isizwe sikababa. Engikucabanga nje ukuthi somele sehle la ngale ndlela siyophumela lapha phakathi nemizi. Lapho-ke sobe sesithola khona usizo ngalapho engisuka khona mina. Hayi siyakuzwa nkosana. Injalo-ke madoda. Asidilikeni khona. Uyabuza umthetho uthi ngabe uyangithanda na? Uyabuza, uyabuza, uyabuza umthetho uthi ngabe uyamthanda na? Uphinde uyabuza umthetho uthi ngabe uyamthatha na? Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala Ngathi uphinda ngene phela lo. Hayi uyamazi. Uyimpela. Hayi. Uphinda ngene. Uye. Uye. Hayi bo uyaphila. Hayi bo. Sizwe sikababa. Asili futhi asiqonde limaza muntu omunye wenu lapha. Insizwa zakithi lezi engihamba nazo ekhaya kubomama. KwaMazibuko ebukhosini. Igama nginguphinde angene. NgingowakaZungu. Engifisa ukukudlulisa nje ukuthi sengibuyile ekhaya. Okuhle makuqhubeke. Wemadodana. Sizodinga izimpendulo-ke la zemibuzo yonke esizonibuza yona. Angikusho lokho okokuqala nje. Sesinibona seninethezeke kakhulu lapha ekhaya kulamagceke. Sibe singanazi nanokunazi. Ngakho siyafisa ukunazi ukuthi ningobani, bakwabani, nifunani la futhi nivelaphi. Yini le eniletha la emagcekeni obukhosi bakoManzi inkosi engwayo ekubeni singanazi. Anichaze nje impela sizwe. Enkulu inhlonipho bobaba. Ngiyabona ukuthi obaba bashaqekile. Kakhulu. Lezi nsizwa engihamba nazo zingezasekhaya. Enye yazo-ke isilibaziseke ngaphandle. Nazi insizwa zala ekhaya ebukhosini bakaZungu. Igama mina nginguPhindangene ngowakaZungu. Inkaba yami yakhona la ekhaya. Hayi bo, wemadoda. Nimuzwa umfana uthini? Umfana lo uthi umntakaZungu uphinde angene. Hayi bo. Lo andela kwelamathonga nonina. Kanjani? Hayi. Indida-ke le ndaba. Ukuthi ngempela wena uphinde angene. Hayi, bengakholwa nokukholwa-ke mina kuyasidida-ke lokho. Uthini owakho umbono ngempela uma kunjena ntombi? Hayi. Lena njengoba nisho balingani iyadida. Kodwa socela nalezi nyane. Hayi. Likagwabeni. Like liphume la ngaphandle lisicelele umakhanyile lisiphathele nalo ucansi ukuze kube uye osihlahlulela kahle lendaba. Izinyane kancane nkosi yami. Cela usibizele umakhanyile. Ngimayisha. Isha ngomuntu Sizwe sakwaZungu. Ngiyezwa ukuthi niyangicela. Kanti-ke nodaba eningicelela lona ngiyalazi. Ngifuna ukuthi ningilalelisise kahle, ningizwe. Nina abantwana bakaZungu, kudala emandulo amakhosi akaZungu ayefaka uphawu la ngemuva emhlane. Niyangizwa? Angazi noma niyakwazi lokho. Ngifuna ningivumele phela kungabe ukuthi sengiqamba amanga. Manje njengoba babefaka lolu phawu lolu phawu laliyinkomba yokuthi laba abasebukhosini. Niyangizwa? Manje ke nawo amazinyane lawa womabili analo lolu phawu lolu. Kuwukuthi phela manje ngoba phela sebebadala alisaveli kahle. Alisaveli kahle. Kepha-ke bengizocela kunina bantu bakwaZungu ukuthi ningivumele nina bosengwayo ukuthi ke ngizame ke ngithole futhi lolu phawu ngikwazi ukuthi ngiliveze emhlane yabo laba bobabili. Angibonge ke. Ngizocela ukuthi-ke iy'nsana zombili lezi ngethole iy'gcansi ke zithi ukulala khona khona la phansi ke sikwazi ukuthi ke siyihlolisise kahle le nto ke siyifune size siyithole ukuthi ngampela ngampela ngabe izinyane leli elithi liwuphindangene liyilo yini. Ngoba uma kuwukuthi awuveli lo mugqa kuyena, lokho kuyobe sekukhomba ukuthi akusiye owala phakathi koZungu. Angazi noma niyangizwa na? Ngizocela ukuthi-ke ke sithole iy'gcansi-ke beke belale. Ningiphe namanzi nje ngebhakejana. Ke sizame nje ukuthi ke siyifune le nto ngoba vele hhayi amanzi amancane. Nikhulume nje lapha nikhulume. Ngizocela ukuthi ningitholele namanzi nje ngilokhu nje ngibhake njalo. Angabi maningi ukuze ke sizame nje ke singene emoyeni oyingcwele ke sixhumane noyinhle enkulu kanye nomoya oyingcwele kasizwe ukuthi ngabe asiphathele. Ungabheka kungaphathela khona. Hawu, hey sizwe sakaZulu ngiyabona ngikhathazekile kanti hayi yinto ey'ncane lezi akuhluphi lokho akuhluphi. Eyi. Ngizocela-ke mina bakaZulu nkosi yami. Ke ningivumele uma ngiqala leli hubo elithi isithunywa sami. Angazi noma ngiyazi nibuka. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Yebo Nkulunkulu abantu ababanani. Isithunywa sami Siphetha kuwena mesolu Jehova. Baba siyabonga nangalesi sikhathi besolu Usiphakamisile phakathi kokhosi lakaZulu besolu Yebo moya ingcwele Nkosi namhlanje nangalesi sikhathi Baba siyanxusa Jehova. Engathi Nkosi ubungabe usisekela ichibi lakho besolu yebo sanamandla. Bese kubonakala ukuthi Nkosi Jehova. Konke sizokwenza Nkosi yami amazinyane ethemba lesazwi Nkosi yami kubonakale kuyihona Oh, ngcwele ngiyaxusa Jehova. Ngiyakubonga mema namathonga kozungose wayobunyama kayishisha ngoba phesesele ngamana phakathi. Oh, moya ngiyacela mina bokwabini sondelana. Futhi sanani. Ay, moya ngcwele. Ay, Nkosi yokulunga shona. Yebo, Nkosi yokulunga ayikhona manje. Yebo, moya ngcwele manje. Oh, Uthuleleni. Soya sami uthuleleni. Ay, Nkosi yokulunga shona ngilosi. Ay. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Oh, Nkosi yokulunga shona ngilosi. Yebo, moya ngcwele, yebo, Nkosi Isithunywa yokulunga. sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wesithunywa sami uthuleleni. Oh, Nkulunkulu, Jehova, Isithunywa sami uthuleleni. Ngiyacela mina bangivezele Uthuleleni. Isithunywa sami uthuleleni. Wawukose namandla babushilo Jehova awusiyo baba ungaqamba amanga. Nangalesi sikhathi ngiyakumema Nkosi namandla phezulu Nkosi yami. Bezokuyikona mesolo. Shona ngilosi yokulunga. Moya ngcwele yebo Nkosi. Yebo ngilosi yokulunga. Yebo moya ngcwele yebo. Yebo Nkosi yokulunga shona ngilosi. Yebo Nkosi yokulunga moya ngcwele baba siyabonga. Angazi angazi noma niyayithola zonke iy'mpendulo ebengikade niyizifuna. Hayi, siyabonga Moya Oyingcwele. Siyabonga Mhlonishwa wonke. Siyabonga Mesoluleki. Ngibona amazinyane. Mazinyane, sengingasukuma manje ngibuyele endlini. Konke kulunge konke manje. Iy'mpendulo zethu ngiyitholile manje. Yebo, Moya Oyingcwele. Hayi. Iyagijimela ke le ndaba. Hayi. Isizwe sonke siphelele semanzini. Imihlola siyayiqala imihlola enje. Sibe sisibe bangaka sibe ngwevu. Siyayiqala ukubona isimanga esingaka. Gidi impela ke lo. Hayi. Upha uliyavela silibona bukhoma phambi kwethu. Awukuchazele ndodana ngempela ngempela. Yini kwethu uthatha isikhathi esingaka sokuthi ungezi la ekhaya ngoba kuyacaca ukuthi uyinzalo yalapha ekhaya wena. Hayi awuchaze ndodana. Awuchaze impela, chaze impela, chaze impela. Sidinga impendulo. Ngabe kade ngabuya. Nami ngangifisa ukubuya. Inkinga ngangisaba ukudela kulamathongo njengomama. Waya kagoqanya ungisemncane. Indoda iyabulala umama ngesihluku. Yebo Nkosi khuluma, shwele meso. Phambi kwami. Yebo Nkosi khuluma Nkosi. Yangitshela ukuthi ngihamba. Ngeqe yamfula. Hey! Ngoba uma ngike ngabuya yangibona ngawayo amehlo inyama. Nami ngiyokudela kwelamathongo. Hayi. Nami uzumfana uthini madoda? Ngiyaqala ke lokho. Ngoba phela uphinda angene lo wazungu umfana omdala. Sazi ukuthi seyandela wona thoko lamathonga kanye nonina. Uthi nguye lo usengaka kanjani? Hayi, angikwazi lokhu mina Dlamini. Cha, mina ngampela ke liyangidida ngampela lento. Kodwa ke futhi ke manje siyayithola futhi inkombandlela yakho umfana mechaza. Kodwa nawe ube kuphawula kwakho la mntu ukuthi uthini ngampela makushiwo kanje. Phambi kwethu sikhona samadoda siphelele. Cha hayi. Indida ngoba nalo liyavela nalo uphawu. Lakhona lapha ebukhosini njengasemandulo. Njengalaba nasi-ke nani ukuthi yilo olumhlahlandlela. Yebo. Njengoba nayo inkosana inalo. Le usizwe. Nangu umfana ozibiza uphindangene. Naye unalo. Shuthi naye ungomunye wabo kwala ebukhosini. Omunye Cha, kuyazwakala. Siyabonga wena kaMakhanyile ngokusihlahlukela nje wasikhombisa inkombandlela. Sesingakukhulula. Sizobe sesisala ke thina sithi kuyingqunga indaba yala madodana. Siyakhulula. Siyabonga nathi. Kuselana ke ndodana. Sinempendulo nje siyidingayo ke manje yokugcina eyodwa. Isihlupha kakhulu futhi emoyeni wethu. Ukuthi ngempela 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 into eyakwenza ukuthi ungabuyi ekhaya kwabe kuyini njengoba usuchazile. Kodwa sesifisa ukwazi ke manje ukuthi usangabakhomba yini abenzi noma labalisa abenzi isigameko esinje kuwena. Uzungeze ekhaya. Hayi. Hayi. Cha phela wena mlingane. Umfana lo. Wayeseyibhobhodlwana encane. Kungelula ukuthi ekhumbule ukuthi ubani. Kanti nje thina okusiselele kunye qha ngoba sesibonile ufushi. Ukuthi sivikele nali izinyane okuyinkosi yethu ukuthi kungenzeki okufana nakho lokhu kusasa. Ntonga. Ngicabanga ukuthi asike simyekeleni umfana achaze. Kumbe uzokhumbula umenzi walesi sihlakalo esibuhlungu kangaka. Phela le ntsha yamanje sizalwa ihlakaniphile kakhulu. Enkulu into lefubo baba. Ngiyabonga bakithi ukungipha lona lokukhuluma. Uqinisile baba Khumalo. Ngangisemncane kakhulu. Angiboni ukuthi ngisengamkhumbula futhi ngisengamkhomba umuntu owenza lesimo kimi nomama. Hayi, sosala siyiqoma le ndaba. Kodwa sizosithola ke isisombululo sayo. Kumele. Hayi, sothola umyongo. Hayi ndodana. Kanye nalensizwa enifike nayo. Seningathi ukuyobamba nje la ngaphandle nithi ukubhekabheka ngoba ngathi niseyamabhobhodlwane mhlampe singagcina sesigcagcuza nathi. Hawu sesigida sekukuhle ngoba nangu umfana usethi ungomunye wethu. Mhlampe la ingagcina egcagca ebathatha beba babili njengalenkosi uyabona. Manzini. Yebo. Hawu kwabini. Nyama kayishi. Isha ngababhebhezile. Namukelekile bafana. Namukelekile. Ngiyabonga kwamukela kubaba. Ngiyakubongela-ke Nomathemba ukuthi ugcine utholile ithuba lokuba umnakwethu. Nami ngiyabonga mnakwethu ukuthi sigcine sihlangene. Ngiyabona nje ukuthi umyeni wami ukuphethe kahle. Ngibona nami. Umyeni wakho. Hawu yebo, kanti awukholwa yini? Hey, yambiwa ndawonye sisi. Nalokho ngikuzwa ngawe njengoba ngabona ngawe ukuthi besikwebhana. Yazini, mina nginankinga nawe. Uwena obunenkinga nawe. Yey, wejama. Kanti uSikhumba akasabuyi. Uphi uSikhumba? Mina ngimazi uSikhumba. Uhambe ethiwe khama, lutho kubuye. Ayi uSikhumba. Ayi uSikhumba mina ngimazi ukuthi unjani. Mina lo mfana unesichenene lo mfana. Hayi isichenene, wagibela inje semncane. Ile ndaba bayaphapha uSikhumba. Wenkosana. Ngibona ngathi ayiqhamuki lento wazi awachithwe la. Kahle nawe Sikhumba. Mhlawumbe kulaba beza laphayana. Awusho ukulindeka, awube nesineke. Yini ngambe usishimani bamba la. Yibo la. Ngambe usishimani. Okungenzeka wenkosana uqinisile impela ukuthi abe khona laphana. Yazi yini Kungenzeka asenze njani? impela. Ake sidilikeni ngenzansi wenkosana. Ake wenkosana. siyenkhona. Sizokhona ukuthi simbambe eduzane lo. Seyithola la. Asikwazi ukuyigeja le nkosazane namhlanje. Asikwazi. Hayi kulungile. Intombi bakithi, ubona kasikothe. Niyaphila makhosazane. Siyaphila. Kunenkosazane sihambe sisitsho ngathi. Inama sikhokhela ngozi kanje. Yangathi Kodwa nje, khona into esekhanda. Igama lawo uNokuthula. Eyi bese ngakayiboni kodwa mengicabanga ngenze mhlawumbe. Nizileke madoda, kusho kumele sime khona la. Akunankinga. Siyabonga makhosazana. Siyabonga. Hawu ke, anisebahle. Nizileke madoda, ayi isikhumba. Yes. Yakhasi ubuka le. Niyaka into. Mina nangithi nyazi. Hawu, hey. Soka mfowethu. Ngike ngeza ngandlebe ngela. Kuthiwa namhlanje la ebukhosini kuzogcotshwa inkosana ukuba engene ecethweni zikayise. Kodwa okungididayo la. Yilo mfokazi phela uPhindangene. Okuyiyona yona indodana yokuqala kaZungu. Hey impela kuyadida lokhu echakijana. Kepha hayi soyizwa kahle ivuthiwe le ndaba. Hey wensizwa. Nkosi yami. Ake nisho le nsizwa eqeda kufika la ebukhosini anikaboni ukuthi singakuphi angiyiboni la emagcekeni. Nkosi yami ngike ngabezwa bethi bazwa ngale komfula ongale kwentaba ephasiwe. Oh, anenze kanjena ke niphuthume nomalanda ngale. Yebo, Nkosi yami. Bayadingeka ngapha. Phuthumani, phuthumani, phuthumani madoda. Hayibo wenkosana. Awulula mehlo laphana. Akuyona lentokazi wedwa sibuza la. Hawu, yiyo kanye le Yiyo le. nkosazana. Yiyo le nkosazana. Sesenhla. Isize yahlabana. Hayi isize yahlabana. Eh. Oh madoda. Wadla nkosana. Wadla nkosana. Awuyibheke. Wadla Inyathela nkosana. ngabantwana. Uyayibona nosikhumba. Wadla nkosana. Eh, ho madoda. Hayi. Wadla nkosana. Hayi. Sesisiphi isikhathi sihleli ngezizwa la emfuleni? Uyaphila kodwa ntombi. Ngiyaphila bhuti, uxolo beziningi izinto ebengibhekene nazo ekhaya. Kumanje nje njengoba abantu engijwayele ukukhuluma nabo mengemfuleni. Hayi, angingakubambezeli. Angivele ngihlale phezu kodaba. Lalela mntakwethu. Empeleni ngiyafisa ukuthi kube wena muntu ozocacela lapha koZungu ngikwenze indlovukazi yami phela. Njengoba babe nezinkomo ezingaka nje ngiyafisa ukuthi kube wena umuntu oyophungula leso sibaya. Ngingazi-ke noma lolu thando enginalo inkosazane izolilahlela ezibini na. Zungu, ngiyakuzwa futhi ngiyakuqonda. Bengisacela ungiphe elinye ithuba lokuthi siphinde sibonane. Ngizwa kahle. Ngoba uthi inkosazane ukuzwa konke engikusho futhi uyakuqonda. Ngabe sikhona yini isidingo sokuthi kuthiwa ngizophendulwa ngelinye ilanga? Isiphi isizathu esenza ukuthi ngingaphendulwa namhlanje? Ngidinga isikhathi esanele sokucabanga ngokuthatha isivumelwano nawe ukuba sakhe ubudlelwane. Uma ukwazile ukungilinda nokungibekezelela, uyobe uyinqobile inhliziyo yami. Uxolo, bengicela indlela. Kusasa uzongithola kulo mfula owangithola kuwo siqala ukubonana. Nkosi yami. Yebo ndoda. Uyafuna enkosini ukuthi ufike ngokukhulu ukuphuthuma. Hey zinsizwa! Masambeni! Kumayelana nani ebukhosini? Eh bengasho nkosi nkosi yami. Uzani insizwa phuthumani phuthumani. Masambeni sifikelele khona ebukhosini siyafuneka. Kwenzenjani manje ebukhosini ngenkosana? Asambeni insizwa. Hawu asilikhona nkosana. Cha Mswane la ngibona ukuthi sesilinde isikhathi eside kakhulu mngane wakwethu. Silinde isikhathi eside ukuthi eside kakhulu manje mna wethu ukuthi ke umsebenzi mina ngokwami ukubheka manje sewungaqala ngenxa yesikhathi. Ma undodana engakafiki nje kodwa umsebenzi cha awuqala ke. Kodwa ngaphambi kokuba uqale umsebenzi ufike isigijimi la ekuseni. Sithi sithunywe kwelaseSwatini. Sinikeze umyalelo ke oqhamuka kuNdlovukazi walapha esikhosini. Lapho khona ezosethulela khona ukuthi cha angeke asakwazi ukuthi aphumelele egcotshweni kwamakhosana. Kube khona-ke nje iy'nxushunxushu ezincane ezibe khona la kwelaseSwatini. Kodwa-ke ube sesinikeza izilokotho ezinhle-ke zokuthi awuqhubeke umsebenzi noma ngabe kuthiwa akekho yena. Lokho-ke ke sekubelulwa wuye lo ube yisigijimi saseSwatini obezosethulela namhlanje ekuseni. Kube sekusho futhi wangakufihla ukuthi uthi yena uma esebuya uyocela ukuba simazise ngakho konke okwenzekile kusuka kuhlelwa uhlelo lokugcotshwa kwabafana amakhosana ala esigodlweni. Yebo, yebo. Hayi. Ngiyakuzwa weDlamini. Kunjalo. Hayi usukubeke kahle ke mfowethu kwazwakala konke. Wesizwe. Mfanami ngabe izimbuzi lapha ngaphandle zikhuleke ngendlela ekahle? Hayi khululeka khululeka baba. Khululekiwe lapha nombuzi. Ngisiqiniseko nje ukuthi ngikhulekile. Futhi ngibeke nabafana lapha ukuthi beqala. Awuze madoda. Hayi bekunjalo hayi siyabonga. Ngicabanga ukuthi ke uMakhanyile sengawuqala umsebenzi. Hayi Sesifikile. Siyasidedele kuyena. Sesiyochazela indlovukazi masibuye konke okwenzekile. Makhanyile simdedele. Hayi. Hayi ngiyabonga bobaba ukuthi ngiphe ithuba he. Ake siqale komsebenzi. Sizwe sakaSengwayo ngizocela ukuthi ke na bengiphe nje amanzi ngendishi. Angabi nje maningi ukuze sizokwazi ukuthi ke sikhuleke kuwona. Besihlangane noyisemkhulu kanye nomdali. Besibona ukuthi usuku lwanamhlanje ngabe lusiphatheleni. Ngizocela ukuthi ke ngithume wena ke ndodana. Nkosana ngathi usuwafaka abamaningi nje. Gagala wena. Hayi unamawala, unamawala. Hayi. Hayi. Ngizocela ukuthi ke sigobe amaqaphelo ke sixhumane nje nomdali kanye namathongo alekhaya. Emagameni amathathu enkayisini lento kaMoya uNkulunkulu namandla Baba, sisondela kuwena nangalesi sikhathi Nkosi yami Baba. Siyakumema-ke nangalesi sikhathi ingilosi yokulunga engathi Nkosi ungasembatha Nkosi yami sizowuqala umsebenzi umnini mandla wonke. Themba lasezulwini Nkosi senamandla Baba, sisukwethembela kuwena mnini mandla wonke Jehova. Okuwena mnini mandla wonke Nkosi yami owasipha lesipho Nkosi sekulunga Nkosi senamandla. Engathi Nkosi ubungasehola-ke mnini mandla wonke Jehova Nkosi senothando. Engathi Baba besingathi suqala umsebenzi. Yibo laba bezala. Bengasibonga. Vele ukuthi sibaqhubele kahle sibuke phambi kwabo. Wena uzoqhamuka ngemuva nendoda ayibheka yabo. Ya. Nayi nenkosana lapha phambi nentaba. Ingathi yiyo. Ya, kumele siyakubonga. Hayi, asiyeni kubona manje. Hayi, siyakubonga. Nkosi yami ivela konke Jehova, Nkosi enothando Baba, obekuvalekile themba sezulu, Nkosi yami ivela konke okuvulekile Jehova, Nkosi enamandla. Yecekjana, yecekjana. Hey, phuthume uyosho ekhaya ukuthi siyahlasela la. Okay. Nangalesi sikhathi sithi baba udumo lonke Nkosi yami makube ngelakho umsanodana nenkosi yethu Jesu Kristu okuphila okunaphakade. Eish. Yebo Nkosi. Ngizocela ukuthi-ke besihlaleni phansi nje sonke la siyaqhwakile umoya engcono ukuthi anginitshele lokho ukuthi besingathi besingangaqhwakela ngalesi sikhathi nje ke sihlaleni phansi ke sizothe ke sithobele amathonga ekhaya. Ngiyacela nakuwena nkosana lapho engathi nawe ungabaqhwakela. Yebo Nkosi. Hey. Hey. Close. Ngizocela ukuthi-ke eningihlambe ngezandla kuwona la manzi. Yeyi, akwanda nalamanzi. Hayi, uzoweza uDlamini. Awu, ophoma. Hayi. Avusa amathonga lawa. Hey! Yebo ngilozoka. Ngashona ngilozoka. Basolule. Stand up by one mission stand up for myself. Oh, boy. Sengizobatheni lokhu ngiyayizama ngilokhu ngiyayifuna nkosi yami ngilokhu ngigijima nayo impela indaba yenkosi yami phela esimeni sikamoya ngilokhu ngiyafuna. Yo! Yeyi! Ngicela ikhona. Yeyi! Sengisabatheni lokhu ngigijima nayo impela esimeni samoya ikhona ngilokhu ngibona leli khehla nkosi yami elilokhu linikana ikhanda nkosi yami angithi ngilokhu ngiyakalela esimeni saphakade. Hayi khona umoya engcwele impela uyala impela uthi hayi khona impela lo msebenzi wokugcotshwa kwenkosana soze qoboqobo ube yimpumelelo. Bangithi ngiyabuza ukuthi ngobani hayi khona mani leli khehla lilokhu linikinile isandla nkosi yami. Yo simakade sezulu ngize ngilibona nkosi yami lisesimeni sokuthi manje selize ligcina manje selize lidweba phansi impela liyala qoboqobo lithi indodana lena soze impela ize ihlale kulesona nkosi yami isihlalo sobukhosi lesi sinegazi kakhulu okungangokuthi impela inkosana le asoze impela ize izihlale kusona mangithi lokhu ngiyafuna esimeni samoya lokhu ithi lento khona. Yebo Nkolosi ungahlala moya ingcwele ithi lento nkosi yami isihlalo lesi siyobuswa ngokukhethekileyo abazukulu abayotholwa amakhosana ala ekhaya kaZungu oyothola kuqala indodana ileyo ndodana iyona eyobe isizala iyona eyobe isibusa isihlalo sobukhosi. Angazi noma niyangizwa kahle yini bantu bakwaSembe. Hayi, womakhanyile. Uqonda ukuthini ngempela? Ingempela ngempela uqonda ukuthini? Hayi. Lezi ingane ziyobe zikhule nini? Impela. Isizwe sonke lesi singenabukhosi obuphelele. Singenayo ngisho inkosi imbala. Hayi angizwa kahle mina lento. Hayi angizwa qobo. Hayi, hayi dumi kanje. Hayi yabona ke le. Angizwa ngempela ke. Yabona kusha ke lokho. Kusha lokhu Dlamini angikwazi ngempela. Kuyimpilo lokhu. Manje impela ikhona impela bangiyalela khona abadlali impela ngoba noma engathiwa niyaqhubeka niyayigcoba inkosana le ngenkani yenu soze loyo msebenzi ube yimpumelelo angazi noma niyangizwa. Kuyanda, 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 kuyaxakelana. Hayi kuyanda. Ichilo lile. Hayi khona makhanyela kuyanda. Khona kunzima impela kunzima. Kodwa ke olwami uvo nje ngumakhanyile nje nje. Mina bengizothi kini ke inkosana le ayingaqali igcotshwe. Kanjani agcotshwe? Akangagcotshwa mfana. Akangagcotshwa. UNdlovukazi akube uyena ohlala esihlalweni lesi aqhubeke nokuba yibamba lenkosi ukuze kuze kugcine sekuze kutholwa amakhosana lawa akuyiwona wona kufanele ahlale kulesi sihlalo. Hayi hayi. Engasabi impela. Akukho futhi eniyokwenza abantu bakwaZulu. Hayibo. Wenze njani manje? Ubani ongena esigulukudela ngicaba? Chojana. Kwenze njani? Sekonakele unkosana. Yini? Khuluma wena Chojana man. Kwenze njani? Nkosana ihlaselwe amadoda ayilibutho. Hayibo. Enjumba ngizosho la ekhaya izokwazi ukuthola usizo. Hey, wesizwe. Awuphuthume khona, uthathe izikhali, ulandele abafana niphole. Angabe kusapholiswa amaseko manje. Wesizwe umfwenu. Tholani khona. Umeleni wena? Asambe manje. Asambe. Awu. Kuyinto Kodwa ngempela kulo kwafika lo mfana uphinde angene kulamagceke. Sahlala njalo silandelwa yichilo lamashwa kwakwenze njani? Mswana khuluma. Impela, kodwa ke yazini wedlamini. Asibalandele labafana laba. Sokwazi ukuqiniseka ukuthi konke ngabe kuhamba kahle. Kuhamba kahle, phela sazi. Hayi, asambe impela. Kanti hayi nje mina sizwe sasongayo. Khululekani abafana bazoyibamba. Usho kanjani manje makhanyisa? Awu phela uphinde angene lo. Unamandla okwebhubesi. Akuphilayo nje ngeke kuze kumelane naye. Ngisathembi lutho nje mina. Sathembi lutho nje. Khululekani, khululekani. Sewuqinisekisa phela. Kanti nje umphefumulo uyobuya kuwukuthi ke vele ke bayobuya bethintekile ngokwenyama kodwa nje kona bazoba Hayi, musho njalo makhanyile. Siyakuzwa. Siyakuzwa, siyakuzwa. Sibonge. impela nje yehlisana. Hawu mnakwethu usahleli lapha. Hawu yebo. Ngihlalele lapha lapho. Awusho kodwa mnakwethu. Kuyajwayeleka nje lekhaya. Hawu, kuyajwayeleka. Sizise khona ngisanda kufika la emagcekeni akuzungu. Nami ngikhathele. Ngisafuna ukuyocambalala. Kulungile ntombi. Nilale kahle-ke lapho nomyeni wethu. Hawu kanti awukholwa yini ukuthi wethu sobabili? Hayi, kanti ngiyakholwa-ke mnakwethu. Uvala isicabha lapho uma uphuma. Bafo. Ugcwele igazi nje. Labafana bebethi bayaqeda nya ngawe. Awusho ke bafo, ubanqobe kanjani vele? Banqobe nganasi isikhali sami webaba. Lesi umavula kuvaliwe ngasinikwa umuthi. Mangisuka le ekhaya konje. Bathi mangilwe ngalesikhali ngingabi ivaka, ngingadlali abanye abafana. Phela mina kwazisa ukuthi ngikhulele khona komanzini ngelosi. Bengithi ngihlaselwe izinsizwa nje baba. Kanti ngihlaselwe abafanyana nje. Kodwa kungathuswa yilokho baba. Ngazi okungaphezu kwalokho mina zonke. Hayi ngiyabona. Ugwabini ngempela wena. Ungethuki baba. Ngamanye ebhubesi. Suka madoda. Ngiyathokoza mina mekunje baba. Gwabini. Inyama ngayishisha ngababhubezeli. Hayi. Ngiyezwa bafo, ngiyezwa. Nkosikazi, hayi. Yebo baba. Hayi khona nkosikazi, ubuhle bakho abujwayeleki yazi. Yeah, we nkosikazi, ngisacela ungenzele kanjena phela. Ngisacela ungilungiselele amanzi okuhlamba afudumele. Ngisafuna uyobheka imfuyo yami la ngaphandle. Bengisacela ukubuza-ke Gwabini ukuthi ngingakwenzela yini itiye. Hayi cha cha cha, itiye ngizoliphuza ngale kumnakwenu namhlanje. Bengimthembisile ukuthi ngizoliphuza kuyena itiye namhlanje. Yebo. Awu manyoka. Hey, madoda ngakhetha la. Ake ngiphuthume ngiyobona le ntokazi yakwaMbhele. Hayi. Dadewethu, ngaphambi kokuthi uhambe ngicela ukuxoxa nawe. Ngathi singakhuluma ngokushesha-ke dadewethu ngoba kumele ngilungisele indlovukazi isidlo sakhe sasekuseni kanye noba mina ngimlethele amanzi okuhlamba. Ngiyazi. Kodwa wena ngathi usukhohliwe ukuthi wena la ekhaya usewedwa. Usunomnakwenu okulekelelayo. Ebengifuna ukukutshela kona-ke, bengifuna ukukutshela ukuthi wena nomnakwenu kumele nithandane, nizwane. Ngoba mekungekho ukuzwana phakathi kwenu, ngeke nize nikwazi ukuthatha iy'nqumo ezizodwa ninakekele indoda yenu. Ikakhulukazi-ke ngoba isazohlala nani phansi ibonisane ngesinqumo ezosithatha ngempilo yayo njengoba izoba sengozini. Engozini? Hayibo. Yazi uMashwabathi. UMashwabathi akacabanga uMashwabathi. Sengimbulela umnakwabo. Usetha ngibulale manje nalezi izinyane lembuku. Yazi lo mfazi lo. Eh hayi. Ngeke ngilibulale izinyane lembuku. Angivele ngiyolitshela libaleke okungcono. Angimtshele lo mfana vele ehambile kwe lakubo kanini okungcono. Ngoba mezohlala la uzadliwa amanqe lo mfazi ufuna ngempela phela into ezinkosi. Ngeke kulunge ngempela. Hayi. Ubi mfazi. Bobo mama. Awusondele la mfana wami sizokhuluma. Lalela lana-ke zinyanelo. Ngifuna ukufake la ekhanda lakho. Ngifuna uhambe mfana wami ugibele la. Ugunquke ukuthi uye le kwelani. Ungaphindi uzobuye la. Ngoba wabuya he mfana wami uyodliwa amanzi. Uyayizwa lento engisho. Usamile gijima hamba la. Kuba ngidedelanga lo mfana. Yazi kuba ngimyeka ngihamba. Nalo mfazi usezobuya manje eSwatini uMaxaba. Yazi inkinga ngempela yazi. Mfoka Mntungwa. Awu madoda ziyangilandela. Yabona nje kule lencwadi abayithumele impela uMaxaba bengamnikanga yona. Hawu madoda. Mhlawumbe kungenzeka kuthi ukwehla kulezi nkinga enginazo kodwa madoda ngizoyimisa kanjani? Yazi nalabafana ngiyabathuma kahle. Umnyalo oqonde. Yazi labafana ngibacele kahle. Bacele kahle. Ngathi abawu abayise lo mfana kagoqanyawo. Kwabahlula. Shuthi kuyacaca. Yazi kusobala. Kusobala impela. Imina kumele ngizenzele lo msebenzi mathupha. Yazi lo mfana uphinde uthumelane nencwadi. Hayi ake ngibone le ncwadi. Mhlambe yona izosho kungcono. Mhlambe izosho kungcono. Hayi lo mfana akangizwa. Akangiboni. Akangiboni qo. Yazi akangiboni qo. Sho lo mfana usifuna ngempela lesihlalo. Ngamtshela yiyo phela lento yasekuqaleni eyamenza ukuthi ngimgodukise la ebukhosini. Ngoba lo mfazi wayethe kumele ahambe. Hawu madoda, awuzongibulala uMaxaba. Hawu uzongibulala lo mfazi. Futhi yabo njengoba esezobuya, hayi kumele ngizenzele. Ngoba la mabhobhodlwana ngiyawathuma. Enza ukuba abafana nje. Enza ukuba abafana izingane. Entabeni pho kulula buqamama kugqamile. Bahlulwa umsebenzi olula ukuthi lo mfana bemuse kagoqanya. Sengizothathela lo msebenzi. Ngizothathela manje. Yimi osezomisa nje qa kagoqanyawo. Engisengilekelela amantombi. Bengilekelela uMntungwa ngempela. Imina sengizophothulela. Lo mfazi uyothi ebuya impela eSwatini njengoba sekusondele. Umuse kagoqanyawo. Mina nale ncwadi hayi meliye iyogcinile ngempela. Sengimnyisile kagoqanyawo lo mfana. Kumele enyikiswe yimi uqobo ngoba nalaba bafana bahlulekile ukwenza umsebenzi olula olula ukuthatha umkhonto ushaye enyameni bemshiye khona lapho bese ezodliwa amanqe khona lapha entabeni. Hawu madoda. Oh uMntungwa. Hawu Mntungwa kwakho kwezandla. Uyaphila kodwa majovo? Yebo ngiyaphila. Nkosazana sekukaningi ngizichaya ngizineka phambi kobuso bakho. Ngiyathemba namhlanje lamanqaku. Nkosazana ngabe uyangifaka noma uyangikhipha? Yabona intombi emesikhophozela kanje. Hayi ngiyakutshela. Inkosana la. Ibona ngonyawo phansi inkosana lana iyalishaya ikhanda kuloko. Hawu lo uyoba undlunkulu wasebukhosini lo uyambona nje. Uyabona nje la ukuthi yabona lana izinto sesihamba ngakho ke manje. Nkosana. Hayi. Uxolo othi ngishenxile kancane amabombo ngiwabhekise ekhaya. Nozakwethu sebayangishiya. Ngiyathembisa nkosana ngeke kushonela namuhla amaqhikiza engafika ngakubo. Hawu, Thandazile mntanami. Ngaze ngajabula ngokukubona ufika. Hawu, suyindlovukazi enkulu dade. Suhamba nanabaphelezeli. Hayi impela mama, akumelanga ngihambe ngedwa manje. Sengaba nabaphelezeli. Ngiyethemba ukuthi nasebukhosini usaziphethe kahle. Yebo kunjalo mama, ngisaziphethe kahle. Akukho kubi. Ngaphambi kokuthi kwenzeke-ke lo mcimbi lo ofuneka kwenzeke ebukhosini, uNomalanga wangitshela ukuthi awusalali unethezeke kahle. Kungabe kuyikho yini? Hhayi, uNomalanga mama wayeqinisile. Kodwa sengilala kahle. Selokhu ngagqoka lobuhlalu engabuthola ebukhosini bukadadewethu uNozipho wadoka. Bengihlushwa wuye mama emaphusheni. Ngimphupha kabi. Ngathi ngingagqoka lobuhlalu lobu sengimbona ngisho emini ilanga liphumile. Kodwa athi ngikunabisele ngalolu daba. Ngathi ngiqoqe egumbini lokuphumula lasebukhosini ngathola lobuhlalu. Mengibhekisisa buhlukile mama. Yilobu umama ayebukhandela udadewethu afuna ahlale ebugqokile. Buzongilethela inhlanhla. Emva kwalapho sengiphuphile ngalala ngokunethezeka emva kwalapho. Futhi lobuhlalu lobu kufanele ke sikuthathe sihambe nabo siyebesa ngomile eke siyobuzwela ukuthi ubani. Kanti khululeka mama, iqiniso sengiyalazi. Nasekhaya sihlala nomprofethi owesifazane obonisayo. Into ayisho kimi ukuthi udadewethu uzoziveza yena kimi ukuthi ngizomtholaphi. Kanti-ke mama, udadewethu akasaphili ngokwenyama, usephila ngokomoya. Bengifuna ngimsize ngikhulule umoya wakhe. Hawu! Uchaza ukuthi umntakaZodwa akasekho emuhlabeni? Kunjalo mama, udadewethu sekaya kubhuqanyana. Hawu, hayibo, uthini manje mawusho njalo? Impela, iqiniso. Hawu, hhayi angisazi-ke phela manje. Hawu, into ekumele siyenze thina ukuthi sithole ukuthi wahamba kanjani. Hawu! Hey, hey, kodwa-ke mama, Hayi, athi washo okunye ngiyolungiselela ukuya ebukhosini kuze kuhle. Hayi, wangihlula yebantu, yebantu. Indaba enkulu phela lo osusale ungitshela yona manje. Awu, Nokuthula sista Nomathemba, awusixoxeli ngesoka lakho ofike walithola la endaweni. Hey, wena Ntokozo sisi, ungasho phela ukuthi uthole le ndawo. Phela bobabili bayafela le ndawo, mhlawumbe nje kade bahlangana. Hey bo, kahleni mantombazane, insizwa ngaqala ukuyazi kuyo le ndawo. Ngaqala ukuyibona mhla ngifika la esigodini. Yangithola ngihlamba iy'nyawo emanzini. Hayi bo ntombi, awuchaze kabanzi ngaleli soka lakho libukeka ngazathi lizothile impela. Yizeke lafika kabi-ke emshadweni kadadewenu. Ithi mazichaza uPhindangene Zungu. UPhindangene! He! Ayiyadidaka impela le! Akahle, hayi kwenzakalani ebukhosini? Iyadida impela wentombi. Mangizwa ngandlebanye kuthiwa bayavuma bakhona ukuthi yiyo le nkosana esasithi dala yalala kwabanda esiyaba mathambo mhlophe. Ayi wemantombazane. Nithini ngesoka lanokuthula? Kodwa ntozana sambeni, yabona leli langa seliyoze lilahla kululahla kunina manje. Kuyabanda futhi nokubanda manje. Kodwa hayi kuyababazisa bo. Hayi hayi. Hayi. Dadewethu, ngijabulile ngokungisa ekhaya. Ngafike ngabona umamkhulu kanye nomzali uNomalanga. Ndlovukazi. Wasumamatheka kangaka. Ngabe kukujabulisile yini ukuya ekhaya? Sicela ukhohlwe yimina Nkosi yami angikuqonde. Ndlovukazi. Dadewethu, nakho engifuna ukukuqaphelisa kona. Kumele uqaphele kusukela manje uze ubelethe. Ngiyazi awukhulelwe, kodwa wena nomnakwenu nizotholela usizo abantwana. Yilapho khona ekuzobe sekufika okukhulu ukushisa ebukhosini kanye nomsindo. Zinyane likaGwabeni, ngiyafisa ndoda yamadoda ukwenza ubulungiswa. Kodwa ngiyocela ukuthi ungibekezelele. Ngiyacela futhi ndodana uze ungayivezi iNdlovukazi ngoba lokho nami kuyongenza ukuthi ngiholeleke ogibeni. Kuye kwafika la uMakhanyile wakhuluma indaba yokuthi kuyozalwa indodana la ebukhosini. Okungukuthi leyo ndodana iyona eyobusa lesizwe sonke ngokweqiniso. Manje angazi noma indoda ingamthola yini umuntu engahlekisana naye khona la ebukhosini. Ngizwa kahle nduna yami konke okushoyo. Kanti-ke khululeka ngalapho. Sekhona ebese ngimbonile. Hawu ufika nje ndoda. Ngakho hhayi umfunzile impela uZungu. Awumeshiyanga, ufika nje sekunentombi ekhetha ukuthi ikweqome. Hayi simanga. Hawu. Ngani zakwethu. Impela. Mtshuma. Zungu, zungu, zungu. Uphileka Mtshuma. Hayi sikhona, sikhona. Hayi anginishiyeke madoda. Ngibhunge nje kanje. Hayi kulungile Mtshuma, kulungile Yeah. Mtshuma. Mfowethu, bafo. Hey. Fika amaqhikiza la. Athi angilethele incwadi kuyinkosana uphinda ngeke. Manje awazi lawo maqhikiza. Uyabona bafo sengikuxoxela nje. Mase kufika incwadi ekanje eqhamuka emaqhikizeni akusho ukuthi kukhona indaba ezinhle zami. Ithini mfowami? Hayi awukhona nje la endaweni bafo. Webafo phela ufika amaqhikiza la suka aphethe indaba ezimnandi. Vula kodwa vula lapha ithini? Phindangene. Ngiyathemba ifike ngesikhathi esifanelekile le ncwadana kuwena. Kahle kahle anginawo amaningi engingawasho ngaphandle kokukwazisa ukuba empeleni eyami inhliziyo inqobile. Ngiyaqonda uzimisele ngami. Ngingakwenza indoda emadodeni kodwa uyazi nawe ukuba usikompilo aluluvumeli lokho. Engingakusho nje konke sekulele kuwena ukuthi ubathumela nini omalume bakho ekhaya kithi. Ngizimisele ukuba ngizogijima emabaleni asekhaya kini ngokusemthethweni. Ngaqonywa, ngaqonywa mina. Hawu, hawu. Ngaqonywa mina Zungu. Hawu, Dlamini. Ngaqonywa mina Zungu, ngaqonywa Dlamini. Ngaqonywa Zungu. Inkosana ngabe iyaphila yini kodwa? Hayi siyaphila mama Makhanda sinezwa nini? Hayi, sikhona nathi. Njengoba ngilapha nje nkosana bengikade ngizocela ukuthi ngisheshe ngihambe namhlanje esigodlweni. Ngifuna ukuphuthuma ngapha ngasekhaya ngathi kunenkingana bathi impela ngiphuthume bayangicela. Oh hayi kulungile kulungile Makhanda hayi ungakhululeka. Kodwa ke usuthi shelele nje ungasayibonanga nendlovukazi. Hawu, kuba uyazi ukuthi bengikade ngifisa kanjani ukumbona umamakho ndodana. Kodwa-ke ngesimo-ke seyinkinga sekumele ngihambe, kumele ngihambe. Hayi kulungile Makhanda. Sekuyobe elinye ilanga. Ngaphambi kokuba ngihambe ndodana, uyazi kunalento elokhu ngihlupha la ngaphakathi kumina enhliziyweni. Ish. Kanjani manje Makhanda? Uthini umoya? Ndodana, kusazoba nzima la esigodlweni. Kusazoba nzima la kaZungu. Kangangokuthi kusazochitheka ngisho negazi uqobo lala angazi noma uyangizwa yini. Usuthini manje? Eyi, ndodana ngibona nje ubunzima, ubunzima, ubunzima. Kodwa ke okukhulu kunakho konke iy'nkinga ebesikade zikhandiwa uMaxaba. Sesifikile manje isikhathi sokuthi sivele obala. Umhlaba manje usumkhahlele-ke manje, usumveza izinto. Hayi bo Makhanyile, uthini kumina ngempela? Eyi, ndodana ngifuni ukwanda kakhulu kodwa-ke thula ubheke wena. Kusazokwenzeka. Uthini kumina ngempela uMakhanyile? Usuyosala kahle-ke ndodana. Uthini mina ngempela uMakhanyile? Yabona, yabona, yabona uMakhanyile. Hayi. Wayena manje umfakele ingcindezi.